Hey guys, I'm Yolanda Mabanga and you are tuned into another interesting episode of UBUNTU.biz. I say interesting because I'm interviewing a 23-year-old by the name of Minenhle Simelane who has decided to start making rugs from recycled plastic. And I found that to be very interesting because it's a skill that he learned from a tender age and now he's ranking in the profits from it. And of course, I'm going to be here to find out today here in Las Vegas. So do join me and stay tuned. Minenhle, thank you so much for taking the time to talk to me today. I appreciate you taking the time. But before we get to business, I'd first like to say thank you to Rentosa for giving me this amazing iPad. Now I have an electronic, system that keeps all my questions and information intact. But that's not the only thing it does, but we'll talk about some more later on. We are here because of Minenhle. I saw your work online, let me tell you. It was a good 2 weeks ago. Yeah. What is it exactly that you do? Just explain to whoever's watching doesn't know what you do. Umsebenzi wami engiwenzayo ngithanda nje uqala ngibonge nje sisolanda ukufika kumina. Umsebenzi engikwenzayo ngikhanda omata ngisebenzisa uplastic laba bama chips ngiqoqa kudoti ngisebenzisela uplastic abanjengoko Shoprite baka Pick n Pay okuplastic nje ngithatha ngihlanganise ngikuthunge ngenze omata. Oh wow. Yeah. Who taught you the skill? Usithathapi? Ugogo kahle wangifundisa. Okay, phela. Yeah, ugogo kahle ngifundisa. Ngimncane kahle lento ngiyazi nje ngimncane. Uyazi ngimncane ngakhula nje ngiyithanda nginakho ukuthi yazi lento le ngathi ngingayenza but ngamuvela eThekwini ngagcina ngingabi naso isikhathi sokuthi ngiqhubeke ngiyibone ngiyenze. Ngathi sengibuyela khona emakhaya ngathi ngivakashile nje ngathi it was 4 months ago. Mangithi ngiyafika ngiyobheka kababa ngoba umndeni wami kababa ngingawazi ngithi ngiyobheka khona kababa mase ngiyafika ugogo usayenza lento ngayibona ngayithanda ngakhumbula ukuthi ugogo ucela ukuthi ungiqhubekise ungifundise kahle ngeda ngoba ngisamncane ngiyenza ngaleso sikhathi kodwa nje manje bese ngikhulile angayibamba kahle ngayenza lena uthando liyaqala liyaqhubeka ke lapho. Oh wow, Shuzo ingane yagogo wena. Yebo ngasho nje kanje ngoba nje ngikhulise nje ugogo nomkhulu. Yeah. How old is le business yakho? Like uqale for how long? Ina 3 months iqalile. Ina 3 months iqalile ngoba okwamanje bengiyenzela nje la ekhaya. Ngaqala ukuyiposta ku Facebook la engaposta khona ku Facebook abantu bavele bayithanda baqala bayishare. Engathola nama message abantu abakude baqala sebefuna bayi-order kanti bengisangedwa okwamanje kodwa nje abantu bawukhombisile ukuthanda umsebenzi wami ngoba kuyimanje nginama order engingakwazi ngisho abanye ukuthi ngibasupply ngenxa ababaningi ngayo. Oh wow, that is overwhelming. Ngoba phela nami ngibone on this, there's one specific post that you shared and it went viral, like people were wanting to order left, right and center. Yeah. So I'm sure une backlog e business baningi abantu who still wants. How long does it take actually to wenza order? 3 hours. 3 hours? Yeah, 3 hours. Okay, so it doesn't take long. Yeah. So for those of you who don't know what he's talking about, this is exactly what he's talking about. I can see my favorite packet of chips here. In mama. Wonke inhlobo ya plastic. Oh, it's not just ngibona ama knickknacks. Yeah, knickknacks, flyers, Simba. Yonke inhlobo. No Pick n Pay, no Shoprite, plastic, everything. Yeah. Wow, this is amazing. This is amazing. And how much does it go for? 80 rand. 80 rand. Yes. So where do you get your material? Like, because I know you're not walking around the streets with a kosha. Yeah, kahle leyo ngiyahamba ngaleso sikhathi kodwa abantu abangilethisela ilaba first laba ababhemayo isikhathi esiningi bona ngibacele ngibanikeze u10 rand bangihlanganisele nje ku plastic laba abamnyama. Oh, that is smart. How uhlaniphile futhi. Yeah, plastic lomnyama bangihlanganisele wona mase ngimnikeza u10 rand umuntu. Yeah. So njengoba unebusiness engaka nje and usebenza wedwa akekho umuntu ofuna umqasha mhlambe nami ngifuna ukufunda khona ngizosiza bese nami iyangena imali. Uqasha abantu kamanje khona bengisafisa ukuthi ngibaqashe ngoba ngiyabona ukuthi
lento ngoba isiphezulu kakhulu manje ngoba ngisho khona umuntu oyedwa uthi mhlambe angifune ezu30 yedwa ngempela ingakho nje abanye uthi bengakwazi ukuthi ngibuyele kubona ngoba ama-order maningi kanti lo umsebenzi futhi usikhule ngalendlela bengalindele nami ukuthi uzokhula ngawo ngoba ngisho ngathi nje ngufaka ku Facebook bavele babaningi abantu babaningi ngalendlela ngaqala ngabona nami ukuthi no kumele ngiqhubeke nawo ngiyenze lento yizeke noma abantu abaningi bebona ukuthi mhlambe iyatrenda but akekho kula bengisondelene nabo ngathi mhlambe uyazama ukuthi bayifunde nani nani. Okay, so kusawuwena nje kuphela okwenzayo. Yebo kusayimina sis. So Imai, okay, what do you use? What equipment, what gadget do you use? Ukuthunga lento. Inaliti. Phela. Inaliti lekhulu. Inaliti yebo lenkulu sis. Inaliti nje nezintambo ke lezi zokuthunga. Intambo lezi zokuthunga icathulo. Iyona kuphela ke into engidingayo. Lokho kufanele ukuthenge vele lento ecathulo. Yebo. Kodwa u10 rand iroll nje enkulu. Okay. Iroll kodwa ngisebenzisa ama-roll aba u12 kahle. Aba u12 ngoba ngiwafaka kulento kwimbongolo khona into esibiza ngembongolo esakhula nje sibiza ngembongolo emakhaya le ngithi mase ngiqedile ngikwazi ukuthi ngibuye ngithunge nangayo. Yebo. Because ngiyabona ukuthi uthola ama-interview manje like these famous magazines, big radio stations. Yebo i-radio Khwezi ngisehambelile seKranskop neVaw lese Johannesburg. Yeah, this is over the phone. Yeah. Yeah, since bekude ngingakwazi ukuthi ngifinyelele kubona. So umndeni uthini about this? Abafuna ukusiza abathini? Ngoba bengilindele support enkulu lapho. Bengilindele support enkulu lapho sisangifuna uqama manga phansi. Support enkulu ngiyasho ukuthi ngiyithole ngaphandle kakhulu support bengiyilindele ngempela ngiyithole ngaphandle. Angifuna uqama manga ngiyithola ngikhanga lendlela ebengiyilindele ngayo. Umnithi umsebenzi wakho very very neat. Shuthi ugogo wakho wayekushaya uma ubheka uma wenza into ebheceleni ne? Sise kakhulu nje. Kakhulu. Ingakho nje ngikhule nje ngiqondile. I think that's another reason why umsebenzi wakho uyathandwa because of how neat it is. Yeah, all right. So ibhizinisi lakho ulibona liphelela lapha egcineni ngoba phela usudumile manje abantu they still going to be ordering. Ubona liyapi? Isifiso sami ngathi nje mhlambe ngifisa ukuthi mhlambe ngazi makuthiwa iyadayiswa mhlambe ezigcine mhlambe ezidayisa njengama fruits kanje njengogwayi le emgaqweni ngoba inhloso nawo ukuthi umhlaba ngiyawubona ukuthi uba clean ngawo lento le because ziningi ezinye izinto engikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngibenze ngawo plastic angeve ukuthi ile kuphela nayo futhi leyo bomata angeve ukuthi mhlambe ungakwenza kube bomata kuphela uyahlobisa nasendlini ufake nasemotweni yakho ngemumva zo ukwazi ukubeka ne-portrait yakho mhlambe mona ama-portraits izithombe zakho uyakwazi ukuthi uyibeke khona la kuona ukwazi ukuhlobisa nje ngamnandi endlini. And I saw in one of your WhatsApp stories that there are people that are trying to approach you, or that not even trying, they are approaching you and they want to give you more recycling material. How do they find you and how are they getting a hold of you and how much material? Because I saw there was a lot. Ningakhulu ya material abafisa ukuthi banginikezele yona. Le nkampani ziningi nje inkampani noma ngayimention nezinye zazo kodwa ziningi kakhulu esiziqhamukile nazo. Lebo kugcina nje bengikhuluma nayo bese yase Free State iParksworks. Uthi uMr Blessing uthi wayibona kwi-LinkedIn ama social media ngoba ngisho Facebook kuphela angikho kulamanye ama social media amanye ama post bengiwabona nje uthi sebeyangisendela abantu kodwa uthi wangibona lapho then wangisendela ke ile message wathi ba willing ukuthi bangiproduce ngewaste ngingasayina ngisho icontract mina mangase nje ngithole abantu abazokwazi ukuthi bangilandele yona leya waste kungamnandi because iningi kakhulu leya waste. Ngibonile ningakhulu and bathi nje bengakwenza nje lokho ngingasayina icontract for isikhathi esinganani ngisithandayo. Oh wow. Yeah. That's amazing. For one mat like this one, how much plastic do you need? Plastic nje ngathi mhlambe laba makuthiwa mhlambe ngilenganisa ngalaba
laba abakhulu ngingababali laba abancane lapha ngingathi mhlambe about 60. 60? You? Because ngiyabakhatha. Oh. And then the small packets, the chips? Yeah, mase ngibamixa nabo. Oh, bamixan. Oh, okay. Ukuthi more colorful. Oh, I see. I see on the post that people far and wide, like you said, are wanting your work. So umuntu okude uthola kanjani lento? Uzokwazi ukuthi bakwazi ukuthi ngibafakele kuphephu, sebenzisa uphephu Korea kuba 60 rand. Over 60 rand. So it's an additional fee of 60 rand. Yeah. So there's no limits, like you said. Can order 30. It's 100. You're gonna do it, but just don't expect it ASAP anytime soon. You must just be patient. Yeah, busisi ngoba baningi abantu engixhumana nabo kanti bengisangedwa kanti ama-order futhi ingakho sengifise ukuthi mhlambe mangase ngithole mhlambe indawo enkulu ngikwazi ukuthi ngisebenzele kuyona, ngikwazi ukuthi ngithole nabanye abantu abazokuthi bazongilekelela because bakhona nabese beqhamukile abasho ukuthi bakwazi ukwenza lokhu nalokhu. So ukuthi ngithole bona labo bantu labo ngizama ukuthi sihlangane sibe into eyodwa, sizama ukuthi siqhubeke sephambili. Do you do this full time? Noma khona la usebenza khona eceleni? Angiyenzi full time. Kodwa sengibone ngathi ngingayenza full time manje. So what do you do full time? Full time ngine tuck shop kahle I run a tuck shop. Oh, you have a tuck shop. Okay. Yeah. I-tuck shop njengaphiwa umalume. So yona nje ekwazi ukuthi ingilekelele nje empilweni. Oh, okay. That's awesome. How can people reach you? Abantu bangangithola ku Facebook ngomshana Simelane okanye kwinamba ethi 082 617 6122. Wona ama platform engisasebenzisa manje. So, I mean, looking at this, people are freely giving you recyclable material for you to use. You spend what, 10 rand for a roll order that you need to put this together, right? And then you sell it for 80 rand. You know, I mean, the profit share is even over 1,000%. I don't know. So, I mean, please, just for a person who's sitting at home right now and they have no skill, because now you have a skill and it's working for you. What do you want to tell them? Engingathanda ukuthi ngidlulisele mhlawumbe kumuntu obukayo ukuthi mhlawumbe lokho akucabangayo engathi angakwenza akagcini ngokukhuluma ngoba nami nakho manje ngithola ama camera phambi kwami ngangisho futhi ukuthi yazi lento abantu bazoyithanda lento nangempela nakho izinto ngiyabona manje ngihamba ama interview na izinto ziyaqala zenzeka ngokuthatha nje igxathu engalinyathela ukuthi hayi ngeke lento abantu bazoyithanda njengoba ngiyithanda kanje nami ngoba lento ngiyayithanda yabo njengoba ngiyithanda kanje khona abantu abazoyithanda. So nje ukuthi umuntu olalele lento ukuthi mhlawumbe ukuthi uplan ukwenzani into eplanayo ngathi ungayenza la engibona khona ukuthi hayi izinto ngathi zenzeka ngempela manje ngiqala ngithola i-call ka-Akhwili kahle ngangibuya eradweni le i-radio quiz bangitshela ukuthi kune competition abacela ukuthi ngingenele yaka-Akhwili. Kazi kwadlula isikhathi ezophela ngomhla ka-20 lo siphuma kona umhla ka-20 nangempela yaphela i-competition sengingenelile ngathi mangingenele nje futhi nganginakho lokho ukuthi hayi le competition le engathi ngizoyiwina because ngangibuka ama instruction ayo ngibuka nabanye ozakwenzi sesingenele ngayo ngibona ukuthi hayi akathi abayilandelanga instruction ngabona ukuthi ngizoyiwina ke le nangempela kwadlula after 2 days siphelile i-competition bangifonela bangitshela ukuthi ngiwinile i-competition bazongilethela ama-Akhwili iziphi inhlobo engizoyidinga for unyaka wonke bazongilethela for unyaka wonke i-supply nje onyaka wonke. Angabona ngempela ukuthi no khona okuhlanganayo. Wow. And the importance of having a skill. Ukubaleka kwazi ukube skill ngoba sesengikhokelile siyaqala manje sangikhokhela singixhumanisa nabantu engeke ngitshela ukuthi ngiyoke ngixhumane nabo. Thatha nje isinyathelo sokuthi hayi lento ngicabanga ukuthi ngiyenze. Hayi ulogcina ukubheka umsebenzi bese kuphele kanjalo kufanele uyifundise nawe into entsha. Yeah. Ngoba nakhona ngithe mangifika la uqhubeka nawo lento ngibenza oplastic kwafika namanye ama ideas amaningi futhi ukurecycle uphinde wenze nomunye umsebenzi ngawo lezi zinto zokurecycle. All right, Minenhle, thank you so much for taking the time to be with me today and telling me about your process. I wish you all the best.
One day when I'm rich enough, I want to have a house fully covered with this on the outside. So it's Yolanda Color World or Wonderland or something. But yes, I wish you nothing but the best in the future. Ngiyabonga kakhulu nawe sisikhatheni nje bafethu ukuthi nize la kumina nizobonga umsebenzi wami. Ngiyabonga kakhulu.